Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Igama lami nguVusi Mavusana. Namhlanje wengane zakwethu sizokhuluma ngodaba olukhulu lana endimeni kaMaskandi. Sinama artist amaningi ekade donsa nje iminyaka wengane zakwethu ekhona endimeni. Bafowethu sinama artist nje sinomkhuba la, kunomkhuba la esizowukhuza esifisa ukuthi uphele kuma artist. Uyabona uma usuyi artist usuhambe izinga lakho seliphezulu. Asikho isidingo sokuthi ezimontweni uma nifika emcimbini kube nifake izithombe ngaphandle kwezimoto. Lokho ke bafowethu kuyingozi. Ngelinye ilanga i-artist logcina lingafikanga emcimbini. I-artist okumele lifake isithombe ngaphandle emotweni, i-artist esuke lisafuna ukuvela noma lisapromote. Kahle kahle usuke kuyi-promotion uma ufake izithombe eceleni kwemoto. Angazi noma niyangizwa kahle nafowethu. Ngizokwenza i-example ngama-artist awu-2 engifisa ukuthi mhlambe le video yami mayizofinyelela kubona bayithathe serious lento, ngoba ngelinye ilanga kuyoba buhlungu umculi mayigcina emcimbini angasafikanga. Ngisho ukuthi kubi, ngiyabagxeka, angibagxeki, kodwa ke sengibona izinga labo ukuthi seliphezulu kakhulu. Kunomfowethu lana obizwa ngenkosi yamagcokama. Inkosi yamagcokama sengeke ngabona emcimbini eminingi indlela abamjabulela ngayo ukuthi inkosi yamagcokama seyi-artist eliselithe ukukhula endimeni yomculo kaMaskandi. Uma ngabe efika emcimbini kutholakala ukuthi inkosi yamagcokama bayayivimba, igcina ingakwazanga ukufika emcimbini, ukuthi le artist leli selikhulu ngalendlela esimanga. Sengazi ukuthi lento yokuthi afake isithombe emotweni angaba private, mhlambe abonakala esayongena estage ukuze i-artist lizoba saved. Elinye i-artist futhi engizolithinta umculi obizwa ngokuthi igagula lasophongolo, ugatsheni, bayamazi umalume. Bambiza ngomalume. Nogatsheni naye akusamele futhi naye afake izithombe emotweni. Bafowethu, ngiyacabanga ukuthi lesihloko sami lesi engikhuluma ngaso namhlanje sibaluleke kakhulu, yinto futhi abafowethu okufanele ukuthi bayithathe serious. Bakhona abaculi okufanele bayenze indaba yokuthi bafake izithombe ngaphandle emotweni ngoba isuke basapromote. Ngiyacela ukuthi bafowethu